siyahlala ngabe kanyoko uyibeke la ngabe uthini uca uthi ngiyanqanda ukukhuluma ngabe kanyoko lezo mpahla lo phone ngabe kanyoko ngangakukhombanga sibhamu uthenga ifoni lo phone yami kwazi lo ngicela masibe ngicela wona mina ngicela wona mina siyamthanda mfethu ngizohlala phansi mfethu ukuthi lenza isoli lentsha le ngiyafuna isoli lentsha le isolo kumele ungibize ngendlela ehlelekile hayi lamasimbo wenza la Lo hlelo silungisa umjola siphinde sikubingelele bese sakwamukela kwe-episode yanamhlanje as per usual igama lami ngingudlala Matifane and I am the next big thing in KZN usuyazi manje ukuthi each and every time ungibona ngivela ku-screen sakho solungisa indaba eziningi ezihlukahlukene ezithinta umjolo umbuzo umile namanje ngabe unenkinga ezithinta umjolo email njengamanje umjoloshow@gmail.com that is umjoloshow@gmail.com uyazi ke mengabe siqala ishow yakho siyiqala ngomkhuleko amakhanda abheke phansi sisho ngazelinye uNkulunkulu kaMatifane sihawukele mesenze njalo izinto zethu ziyokhanya zibe zinhle zihlopha ake sihambe siyobabona ukuthi indaba zabo zihamba kanjani mase siyalungisa lapho kumele silungise khona sibangene sanibona babukeli igama lami ngusiyamthanda wakaZondi ngibhalele usilungisa umjolo ukuze uzonginisela enkingeni zami zomjolo siyakubingelela sikwamukele mbukeli wohlelo silungisa umjolo right here on a favorite channel umjolo show as per usual ukuthi uyaqala ukungena njengamanje mina ngingudlala Matifane and I am the next big thing in KZN. Let me remind you ukuthi the show is proudly sponsored by EasyBet okusho ukuthi wena you can download the app register mase usebenzisa ke promo code yethu ebizwa ngokuthi umjolo leyo promo code yakusiza ukuthi ukwazi ukuthola 50% discount mengabe ke ubetha using EasyBet seceleni kwami kunomfowethu esinaye njengamanje sokhuluma naye sazi kabanzi ukuthi kungani namhlanje ezithola oyila ohlelweni nanokuthi nje kuhamba kanjani emjolweni wakho umntaka baba yebo bafunjani ngiyaphila qhawe kunjani asikhona ngane ngiyaphila mfethu igama lami ngingudlala Matifane ngiziteketisa ngokuthi I am the next big thing in KZN in fact in South uba mfethu lokunayi namhlanje bafolo naye namhlanje umgodi wesambani wakwaNtuli umgodi wesambani yebo kodwa ngikazimule la ngempela elabazali ngalo nje kodwa esambani mfethu hayi ngiyajabula mfethu ukuthi ngibe nawe namhlanje sizokhuluma nawe kanjalo ke nezindaba ezithinta wena nomjolo wakho mhlawumbe uyayibuza ukuthi kungani ula namhlanje uyalizwa igama leshow yethu silungisa umjolo and wena uzithola ula namhlanje ohlelweni silungisa umjolo and awuzanga nje mfethu ukuthi mhlawumbe uzoxoxa nami kodwa ulethwa umuntu othi usebudlelwaneni nawe ngabe uyamazi umuntu ekuthiwa siyamthanda uMazondi uma kuukuthi uyamazi ke umazi ngalendlela akuveze ngayo kuthina noma umazi ngenye indlela wena ukuthi angazi ukuthi ngiveze kanjani kunina but usiyamthanda Zondi ngiyamazi umuntu wami lo umuntu wami mfethu you have completed the puzzle because now you showed the very same thing ukuthi nina nobabili niyathandana so kunezinto nje ezwrong lapha nalapha yafisa ukuthi silungiseke emjolweni wenu but before size sifike lapho wena njengokubuka umjolo wakho naye uhamba kanjani bafo mina ngokwami nje ukuthandana kwami nosiyamthanda angiboni inkinga ngibona konke kuhamba yebo okay ongichazele mfethu ngemama mina mfethu yabo meyabe ngikhuluma ngowami umuntu ngizwe inhliziyo mfethu ishona phansi ngizwe kunyakaza ezinye izinto kujuluka ngempela because ngiyashiselwa ngiyamthanda lo muntu ngiyamfila yabo so wena meyabe ukhuluma ngomama wakho nje ngamchaza njengomuntu onjani hayi uMazondi hayi umuntu nje engingasho ukuthi angingabazi ukuthi uyangithanda ngithandana kahle naye futhi umuntu ongathi uyiphethe ngalendlela engifuna ayiphathe ngayo njengomuntu wesifazane akukho ukuthi engingakusho okungabheka eceleni ngaye ngasho nje ukuthi hayi umuntu wami right okay igama lesho yethu mfethu silungisa umjolo yena ukulethela ngoba efuna ukuthi nilungise into ekhona phakathi kwenu mhlambe ngokujwayelekile nina nobabili uma ngabe niba nezinkinga nimisa kanjani niyakwazi ukuthi nikhulume ngazo ninobabili noma njalo uma bekhona inkinga phakathi kwenu nike nilanda omunye umuntu azongenelela ukunixazululela inkinga yenu hayi akaze ngenzele into efana le ukuthi uma ngabe kukhona inkinga sibhekene nayo sibiza umuntu eceleni kahle nje uma khona ungekho kahle noma ungahambi kahle phakathi kwethu sihlale phansi sobabili siyilungise lonto akaze kube khona umuntu wesithathu
Hayi no, mfethu kuyazwakala kahle kakhulu and ngiyabonga kakhulu ukuthi semengabe sikutshela ukuthi uyadingeka le ekhaya wangachitha isikhathi waza kuthina uthi uzokhuluma nomuntu wakho. Umbuzo ke mfethu ukhona entumile. Ngabe uready ukuthi wena uhlale phansi nomama wakwakho ukhulume nawe umuzwa ufuna ukuthini kuwena ngoba ukhona she's here ukuthi azokhuluma nawe. Ukhona khona la? Ukhona mfethu sizokulandela nje namaduze. Awu ngoba lo muntu ngimshiye endlini nje ufike nini la? Hayi usekhona mntaka baba khululeke. Hayi kulungile mfethu ngakhuluma nawe. Uready? Yeah, ngiready mfethu. Hayi ke ngoba uready ke mfethu uyazwela nawe umbukeli iready ngabe yami isambane usho njalo mfethu. Yebo umgodi wesambane. Umgodi wesambane. Yebo. Kanti noma pensela uyasho ukuthi khona izambane ezimba umgodi izingawulali. Angazi ke lo la namhlanje ukuthi lo mgodi awumba noma lo mgodi awumbayo. Uyayithola lo nto. Lo mgodi awumbayo. Uhlala nawo but we're going to find out in a few. Ungayindawo uhlala la ukhona ngoba njengamanje sizokhuluma ke nabo bobabili. Dadewethu. Yebo. Kunjani mama? Ngiyaphila. Awunankinga mntaka baba mengimbambe ithambo. Hayi anginankinga ngala ukuthi ngoba uyamchawula. Oh. Alright mama. Hayi no, siyaphila kakhulu. Siyajabula ukuthi uze la ohlelwe namhlanje uzokhuluma nathi. Njengoba usicelile ukuthi sikulethele nangu uNkazimulo la. Umgodi wesambane. Usho njalo ke igama lakhe lomzizwe ngilizwile. Ukuthi sizokhuluma naye. Khona imibuzo embalwa ngimbuze yona. Ngizothanda mhlawumbe ukuthi nawe ngikubuze imibuzo embalwa just to check nje ukuthi i-relationship yenu ihamba kanjani. Mhlawumbe mongamchaza nje ubaba ungamchaza njengomuntu onjani. uNkazimulo uwumuntu onothando, uyanakekela, nje uyangihlonipha, siyahloniphana naye. So mekuwukuthi uyakuhlonipha, why la namhlanje? Ngithe la ungishintshele kulezi inyanga manje. Ukushintshela. Selokhu nje waqala nje uba busy nalomculo wakhe. Oh, iyacula inkabi. Uyacula. Okay. So mongabe kushuthi umculo omphazamisayo kwi-relationship yenu noma izinto azenze emculweni ezi-affect i-relationship yenu? Ngicabanga inkinga imali. Inkinga imali. Oh, useyi-artist leli elikhokhelwayo. Useyakhokhelwa. Akasayivezi. Uyayiveza but useyayithola imali. Oh, mntaka baba. Yebo. Umama mfethu ukhona la kwisho namhlanje. Uthi ufuna ukuthi athi qaphu nawe. Wena uthe uready ukuthi umuzwe ukuthi ufuna ukuthini kuwena ngani? Ngiready mfethu ukuthi angamuzwa nje manje kodwa ngiready ukuthi ngakhuluma ukuthi kuphi lokho angilethele khona la. Hayi, dadewethu. Angangeni phakathi kwenu, angingeni phakathi kwenu ngisho nenze inkonzo so angizoqala manje. Nangu mfethu. Ngikulethile la ngenxa yokuthi kulezi inyanga nje ungishintshela. Selokhu nje wasebenza wena imali yakho angiyazi mina. Wena uyayithatha imali uhambe uyoyiphuza. Uhambe uyoyiphuza nemantombazane imali yakho. Ufika endlini udayile. Awungiki imali. And nasenkonzweni yasekamela sakwazi. Awumeka. Manje khona into engingayitholi kahle lapho wethu. Lo muntu lana noma ke ngibuze yena la ukuthi uzongihlaza la noma uzolungisa. Cha hayi ngoba ngikuhlaza kade ngangizama ukukhuluma nawe mina. Kodwa ungilaleli wena. Ufuna ngilalele kanjani ngenze njani uma uzobothi ngiyakulalela mina? Uhlale phansi nami ukhulume nami. Akaze ngikhulume nawe mina. Kade ngangizama ukukhuluma nawe awufuni ukukhuluma nami. Ngaze ngacela ngisho abantu bakini ukuthi abangikhulumele nawe. Kodwa awubanga nasikhathi uhlezi kudakiwe njalo endlini. Awunginaki nasekamereni awunginaki. Manje kuright ukuthi ungikhombise nje ungiveze kanjani. Ingoba phela unasikhathi. Ingoba unasikhathi. Isikhathi sokwenzani? Isikhathi sokuthi ukhulume nami, awunginiki isikhathi sokuthi ukhulume nami. Wena uyahamba awuthatha imali mawuyosebenza, uhambe uyoyibhubhudla nezifebe zakho. Iziphi izifebe zami? Izifebe zakho lezohlala nase-workshop. Uyini wena? Thatha imali le ebekumele ngabe iyasiza lapha ekhaya wena uyayithatha uyibhubhudla nezifebe zakho. Angilali nama ukhona endlini ufonela ubusuku bonke wena. Mala ngicela ukubuza. Ku-right yini wena ukuthi uma ukuthi uzolungisa la noma ngizolungisa ngeke ngicela abantu ngisusa abantu ngathi ngizolungisa ngithi awufuna ungilalela endlini mali igama kumele phela ngicela indlela ukuthi igama lami uyahlonipha kuqala uyahlonipha igama lami kuqala uzongenzela lento ongenzela yona la ukuthi abantu kanje le chief yongiveza zakho lezodla nazo imali ziyakuhlonipha zona ziyayenza lento yenzayo ziyayenza yiphi lento yabona into yenzayo yamasimba ke lento yenzayo wena ke lo ngicela amasimba hayi wena lo uzomhlangisa futhi yabona kahle kahle ayikho into ebengizele la mina mntaka baba ngisathulile kwamanje
Oh. mina isikhathi eside wena ungasebenzi unganamali bengikondla kuthengela iy'mpahla ngikondla wena Ngizotshela abantu lo manyala. Usunemali wena usuyibona ukuthi usile uhamba udlala imali Hayi ney'febe hayi sise hamba udla imali ney'febe sise Inonto ozoyenza la. ungangisanganisi Inonto ozoyenza la ungibize la. dadewethu ngicela ugqoke iy'cathulo zakho ngicela ugqoke iy'cathulo zakho Mana sihlale phansi ikuphi ufuna ngikwenze la? ngifuna ukuthi unginakekela ngithi bengikunakekela Ngikunake ngendlela. ngifuna ukunakekela Ngikunake ngendlela. unginakekele ekamereni unginakekele nasemalini Kamereni? imali sisi ngicela uhlale phansi Hayi mhlola yami madoda. Sis Wena mana mfowethu. Njengoba engibizela lo muntu ngibizela ukuthi wena ngikunikeze imali ufuna ukunika imali wena. ngiyayifuna Ufuna vele ukunikeza yakho angithi bengikondla nami angithi bengikondla ngithi nami Mana mina ngaze ngikunikeze ngesikhathi imali. ngisebenza mina nginemali bengikondla ngithi Angazi mina kunika imali. awukazi unginika imali lokho kwaba nemali wena imali yakho uhambe uyoyibhubhudla ney'febe zakho ubuye udakiwe endlini Lalela mfowethu yabona mfowethu lento mina mfethu ngizokwenzela kube ufuna ngilale la kanje ngicela ngisodlule ngilale nawe nje. ayikho Lalela leyo nje nto 2 months wonke wena ngikwazi mina ekamereni mina sis ngiyacela ngicela Manje ufuna ufunani mina ngisebenza mina wena mina ngisebenza mina ngihlezi ngibhizi indaba ubhizi uqinisile usuke ubhizi nezinye iy'febe uqinisile mina ubhizi nezinye ngifuna ngilale nawe zonke iy'nsuku. na umuntu wami wangishelelani kanti wangishelelani kanti Mina ngisebenzi nge-remote la ngisebenzi nge-remote mina iqolo leli. Ngiyakhathala nalo Kumele ngilale ubani ngalalo wena. Angisebenzi ngomshini. ngangijwayele kabi Nawo nje amadoda la ngifike nawo la. Ifebe zakho Nawo nje amadoda ngifike nawo amadoda la. ami lawo angisona isifebe mina ngihambe ngilalwa mina ngilalo wena wedwa uma usuthi ukhathela iqolo wena kasi ukhathele ba Uyahlonipha kodwa noma uhloniphi. hayi Inhlonipho lento yenza ukuthi uzongithoka nje phambi kwabantu. Ingqondo nawo la. Ubangana ngqondo ubangana ngqondo Si. ubangana ngqondo uthathele futhi ngicela uhlale futhi sisi ngiyacela ngalimhlangisa mina ngisana ngqondo kanti ngoba naku usunemali wena ngisana ngqondo sengiyahlanya mina ngisana ngqondo mina manje ngifuna ukutshengisa umuntu ongana ngqondo Yasangala wena. Mfowethu awumyeke la sangala. Awumyeke la enza ukusangala kwakho. Awumthetele mfowethu enza ukusangala kwakho. yasangana isifebe zakho lesi ayisangani sona ayisangani sona ngoba usunezinye iy'febe futhi ngeke Ayiwenzi lamasimbo wenzayo. Ayiwenzi lamasimbo. Ayikho intombi yami yakenza lamasimbo wenzayo. ngamasimba sengenza amasimba manje sengenza amasimba mina manje ihlangiswa wena Ngihlanyisa ukuhlanya amasimba amani. Uhlanya amasimba amani. nabengikondla dot impahla egqokile ethengwa imali yami sathengwa imali yami ungayikhumbula ngamanje Mana ungakhumula impahla zathengwa imali yakho. sathengwa imali yami ngicela sikhulume kahle phela sathengwa imali yami impahla zami lezi Ugqokeni la mabele wabambe ngalo. Lo bra ugqokile unjani umbala. Lo awukho yena lo bra ugqokile. Umtshela mfethu. Yebo namsunu. hayi uba msunu Yewena. Yazi wena. okay ngicela nihlale phansi Ungayitsheli ngoba ubanjwa wena. Mina ngeke ngiyenze lento ocabangayo. ozokwenza manje hayi ngicela bafethu Sitele futhi ozoyenza manje yenze manje la yenze Yazi ingqondo awunayo wena. Uzobulala igama lami nje la. Into ozoyenza la uzobulala igama lami la. Yazi mfethu usebenza ngabantu mina ngisebenza ngokucula. Manje la uzobulala igama lami la. Uzalibulala nje into ayenzalo. Uzobulala igama lami la ngiyaqeda sis siyamthanda ngiyazi mfethu indlala ibangulaka kodwa ngicela wehlise uma uhlale phansi yenza uyena nje ukuthi ngibe njena futhi akayisolo doti lona awushongo ukuthi sizolungisa la sizolungisa ngani ngicela uhlale phansi mfethu eyama uhlanga imali Khomba ngesibhamu. Ngakuphoqa mina ukuthi wenza lo masimba. usukhuluma kanje wena ngisha osungalangishi angifane kanti ebhokokile lapha ngakondla doti Ngikuphoqile wena ukuthi wenze leyo nto uzenze. ngakondla Akekho umuntu engimphokhayo mina ukuthi mina anginikeze imali. Angiceli ukuthi imali kuwena mina. Angiceli imali kuwena. Wena uma unginikeza imali usokungokwakho lokho. bengikuthanda silima Manje phela ungasangithanda siyeke phela. Useke. siyeke angeke ke futhi anginjalo okay siyamthanda ngicela uhlale phansi uzoqhubeka ngolami ukuthanda ngithi awusangithandi Uthanda nawedwa phela. siyamthanda ngicela uhlale phansi Uthandana nami Asikhulumeni kahle. mina ngithandana nesilima mina. futhi lezi izifebe zakho zibhebhe ubusuku nemini uzohlangela la mina ngizothi akunangqondo Wena udliwa wena. usuzothi Awudliwa wena, akunangqondo udliwa nje wena. angidliwa ngidliwa wena
Angisadliwa ngithawu ngishwe. Anginasiqiniseko salo masiko ashoyo mina. Ngeke uzongibizela amadoda mina ngingazi uzongibizela amadoda. Nabuka nje lento yaphi le ndoda legqoka into engayiboni egqoka into engayiboni kahle ebusweni yaphi le ndoda leyo ongizela. Okay ngicela solo ngizana ifebe namadoda lamna ngangafika nayifebe masixabene nawe mangabe kukhonto lalela mina mangabe mina nginenkinga nawe noma singayiboni ngasolweni ukungibona ngikuzana ifebe ngithi sizolungisa inkinga nawe emamfethu kanti siyakuthusa naloko uthatha lo mthondo wakho hambe uyobhebha ngawe isifebe zakho shothi isilima phela isilimo ubani shothi isilima lo muntu uzokwenza kanjalo ngifuna shothi isilima phela hayi sise ngicela sise kanti nimiye ngalo muntu lo nkulu esangana yeka asangana qela Okay sis okay ngicela uhlale phansi ngicela uhlale phansi isilima uthini mina isilima ngijwayela kabi le njalo ngiyacela ngicela uhlale phansi bafuna ngiyeka lento mina uyeka kanjani angithi silampethu wena yeka lento silampethu wena kuyimanje lo muntu zakho manje la mina nanga umuntu onibizelana mina ngabe ngazosangana la nanga umuntu onibizelana bizanga mina imamfethu unentombi eright ekuthandayo ekunakekelayo ehlanya ekhanda ngiyahlanganiswa wena ngithi awusanaki kulungile mfethu lo muntu imake lo muntu uhlangane naye ehlanya nje noma ube right bengamazi uyahlanya shothi bevele ehlanya awungiphenduli wena ngithi ngihlangisayo wena lo ngihlangisayo ngithi uqala ukubona manje ukuthi uyahlanya noma ubevele nje ngifuna nami ukwazi ukuthi mhlambe lento ayenzayo manje into ayijwayele baze ngimbone nje uma ucabanga wenziwa yini manje hayi bavuka ukusangana njengoba uthi ngiyasangana uyanginaka manje ufuna nginake indlelani yiphi indlela ufuna nginake ungiphe imali unginakekele no nasekamera lalela akho mali mina enginayo eningi mina uyazi ukuthi yona le ncane ngiyayifuna isineyami besishare shothi uyagula ke ekhanda makunjalo shothi uyagula ke ekhanda makunjalo ikuphi wena kumele ngilale nawe zonke izinsuku akwazi usingaphela u2 months ungalali yona ngesitodlule ngizongcotha iqolo lakho ngesitodlule ngilalile nawe usalezi ifebe zakho uyabhuka nazo leko workshop ngesitodlule ngilalile nawe kanti wena mfethu ngicela ukuthi iqolo lakho libhlungu usukuphi imphukana zofela ngicela ukuthi iqolo lakho libhlungu usukuphi imphukana zofela workshop mfethu nje ngiyayibona efonini thathelaphi lokho ngiyazibona kunaloko uyizo transfer imali mina ungiphi ngisho isent ukuthathelaphi lokho usukhona siphokile ukuthi isilimi kube kuthiwa uyaphila ekhanda hayi bafethu mina ngizomleka imthanqazo hayi uzongithanqaza manje okay ngicela uhlale phansi ngicela sikhulumeni kahle njengabantu abadala manje indaba yokuthi ngisanganisa wena hayi bafe dadela ngisayi manje hlala phansi mfethu hlala phansi mfethu siyamthanda ngicela uhlale phansi mfethu ayinakeke dot naseyibona ukuthi right ngicela uhlale phansi washoyo masimba la washoyo okay ngicela sikhulumeni kahle njengabantu abadala ngiyacela mina nginengane mina wena awunangane nami wena hawu le ngane bengiyodla nami yondla le bengiyodla nami ingane le yakho uyagula la ekhanda hawu uyagula la ekhanda azohlanya la ekhanda la mfethu asikhulumeni zabantu abadala njengoba sila sizolungisa sisile ukuzolo mfethu umama uveza ukuthi njengoba ehlanya kanje manje simply because izinto wena ozenzile kwi relationship izinto ozenzayo kwi relationship ngitheme ngabe niqala yonke into ibihamba kahle you guys were happy but ngitheme ngabe kushintsha isikhathi kwaba khona la wena masobone ngazi ukuthi uyaphumelela emculweni wakho udla imali namantombazane ufika udakiwe awusamnikeza isikhathi wena ulibona ushintsho kulento ayishoyo mina ngiyibona into ayikho zonke izinto ayisho azikho wefowethu yazi ngiyakusukela oqala bafo lo muntu ngamshela ngivele ngiphuzile yazi into yokuqala nje ngiphuza utshwala uyazi naye ngamshela ngiphuzile wangiqoma nje engibona kodwa unginakekela ukuthi mawubuya etshwaleni uhambe ungidinqe lapha embedeni hayi fuseka into ngeke silale zonke izinsuku ngangikudle zonke izinsuku wena kahlahle wena ufuna ukudliwa zonke izinsuku okay baba uyakhwanyela nje angeke ngikhwanyela mina usebe makunjalo ngeke lokukhalela ucansi
Okay. Ngakhalela ucansi. Uzungilanda ungibukise ngezwe ngenxa yocansi. So wena bafawuna nkinga ukuthi awumudli. Awunandaba nalo. Makuvuma mina, makuvuma inhliziyo yabo ukuthi yabo ukuthi ngikhuluma nawe lokho ememeza into engayizwa lapho ememeza amasimba la kwamemeza. Wena. Usisi mfethu akekho happy ngoba wena awudli yena kodwa uyadliwa uyadla kwezinye indawo. Wena manje bafo mengasithola ukuthi ukhona umuntu odlayo omdlayo lo sisi ungaphatheka kanjani? Udliwa ke manje ufuna lokho. Angithi ufuna lokho wena. Usamthanda ke. Ngiyamthanda kube manje ukhuluma kanjani pho kanje? Mina nami kanjena wena makuthuka uyangithanda. Ngaba ngikho nawe endlini kube kuthiwa ngikuthanda. Endlini wenzani? Ngaba ngikho nawe endlini. Ukudaki uhonqa umvuke ekseni uhambe uyolana abanye abantu. Imake mfethu. Imake okay. Uthandani. Okay. Okay mfethu. Asilungiseni kahle. Uzongibuyisa ngabantu nje lento ayenzayo nje mina ngazi ukuthi uyenzelani ngoba ukube kuthiwa nina niyayixazulula lonto uyanazi ukuthi nina ningabaxazululi balonto bese ngeke isidingo sokuthi azavumela ukuthi ngishothe kanje. Oh wena inkinga unenkinga nokushutha wena. Shutha ungibuyisa ngabantu. Shutha ungibuyisa ngabantu. Wena uyangithanda mawuzongibuyisa ngabantu. Wena uyangithanda angivelanga ngabiza abantu mina kade ngangizama ukukhuluma nawe ngisho nomndeni wakho ngaye ngazama ukufonela ngathi awuzokhuluma nawe wangasinaka wayiphuza incwadi wahamba umuntu ukuhlanya lokho akuqala ngokucosha amaphepha kubonakala kanje umuntu evele ezohema nje ezowuma nje uhlanya uhlanya lolo luphambi wami olukhuluma la wena uhlanya futhi ngikushaya ke manje siteteleni wozongishaya manje lalela wena hayi sise wena windoda umuntu wesifazane lo ngicela uhlale phansi uyasebenzisa lokho wena ngicela uhlale phansi uyasebenzisa ukuthi umuntu wesifazane lo uyasebenzisa lokho cela mfethu okay enzela mina ke ngicela uhlale phansi ngiyeka lento ngicela uhlale phansi mfethu usuyibona fresh manje bona abanye abantu uyangijwayela kodwa nawe nje yami uyenzelani lento yenzayo uqala ungikhumulele izimpahla oyigqokile manje ngabe kanyoko uyibeke la uthini ucanga ukuthi ngiyanqanda ukukhuluma ngabe kanyoko lezo mpahla lo phone ngabe kanyoko ngangakukhombanga sibhamu uthenga ifoni lo phone yami kwazi lo ngicela masibe ngicela wona mina ngicela wona mina siyamthanda mfethu ngicela uhlale phansi mfethu ukuthi lenza isoli le ngitshalela ngiyafula isoli le ngitshalela isoli kumele ungibize ngendlela ehlelekile hayi lamasimbo wenza la okay othi ufuna ngisoli okay siyamthanda ngicela uthule for isikhashana ngikhulume naye ubaba asula lo muntu mfethu asikhulume mina nawe as indoda nendoda yabo mfethu kurare ukuthi esikhathini samanje uthola umuntu wesifazane ozokuthanda kunakekele ayiqake ngawo ukuthi wenzani empilweni kuhamba kanjani kwi-career yakho akunakekele nje amantombazana afuna imali ayidlalele ngawe nje mewukuthi kanjani nangi nje uyayibiza imali uyayifuna khona uthi mangisebenza ufuna imali yena ngenza akasho kanjalo lo muntu mfethu yabo izinto ayibhale kwi-email uthe ukwazi ngisho nanokuthi umculi she's willing ukuthi I take care of italente lakho ngasithengelwa yimina yabo uzuqala ngaye lo mculo wena uzongibukisa ngabantu kahle kahle nginamanga uzongibukisa ngabantu uzongibukisa ngaye leso sidingo phapha ngaso ngazobona izifende zase-workshop ngaso wathengelwa yimina uyahlanya la ekhanda uyahlanya wona la ekhanda qhubeka bafu ukhulume nami ngoba uyadakwa lo mfethu uyadakwa futhi bafu yabo into engizoyenza vele ngihambe la ngishiye lento vele ngihambe nje ngoba manje lento uyahlanya uzohlala phansi ulalele ngeke uzuhambe okay mfethu mhlawumbe umbuzo engingaba nawo usamthanda usisi hayi suka manje ngisamthandi awusayimisela ukulungisa awuyimisela ukulungisa awusayimisele ngaye okay sengikhuluma kahle mawungasangithandi buyisa izinto zami qaletha ifoni yakho ungiphumulele uzuyasha ifoni yakho leso sidingo isifoni yami esabalo sosidingo esakho sosidingo sathengwa yimina leso phapha ngaso wena ngakhombanga spam mina fuseka ngakhombanga spam sathengwa wena fuseka ngakhombanga spam lalela leso sidingo
ngisathengwa yimina impahla lezo yakuphume nalutho wena endlini Uyahlanya la ekhanda, uyagula wena la ekhanda. Uyabona mntanje Bafa umye ngalo lo muntu ezela. Sawusangithanda ngithi Bafa umye ngalo lo muntu ezela. uzolibona kuhlanya namhlanje Intombi abantu emthanda nabo basangani kanje. uzolibona uyaphuma unge Abasangani kanje. uzophuma nje andakhe eqobhokile ngakubekela Ah uyagula la ekhanda. Amasimba lanto washoyo. Futhi ngizokushayela khona lo. Futhi ngizokushayela yona lo nto mina. ngishaye manje ngidedele futhi Yazi ngizokushayela lo nto esho. dedele futhi Ngizokushayela khona lo mina lo nto mina. Hayi sisi ngicela ubuyele ngapha sisi. jwayela kahle Ngiyacela. Bafa Ishaye manje. Angihlangisa wena. Mfethu Usawusangithanda awukhumule angikhumulele naqala ngimlelele thatha into zakho. Cela uyohlala phansi lapha. Angijwayela lentsha le uzophuma nje ungaphethe lutho wafika unganalutho usuyaphaphathela Athi amaseko ngihlala asebenzayo nawe uthi ungibamba kakhulu bafa. Ngoba nawe angikwazi ukucheme naye lo. Uvela nginazi kwanina nje. Vele unilandele mhlawumbe amadoda akhe nani. ungisize ungikhumulele lezo impahla lezo phapha ngazo Amasimba lawo washo. yabo lesi impahla phapha ngazo Amasimba lawo washo. ungikhumulele zona ungiqalele lapha ematekwini Amasimba lawo washo. Ayikho lo nto leyo. amasimba uzowabona namhlanje uyawazi amasimba yalasihlanu Uyagula uzolibona namhlanje wayi lo mculo wakho uzophela namhlanje ngabe lelo khona ngaliphiwa wena msunu uyezwa ngabe lelo khona ngaliphiwa uwe hey mina lento nganika uNkulunkulu anginikwanga uwe mina uyezwa isidingo sinoba uNkulunkulu naso isidingo sinoba uNkulunkulu usek vele bengifana noNkulunkulu kuwena uNkulunkulu wami kodwa ingomthanda uNkulunkulu ohlanyayo uzoshiya yona uNkulunkulu ohlanyayo hambi yosihlupheka naleya ngane yakho lapha kini usek ungiphumele kwasendlini yami usek vele ngifuna khona manje ngivele ngifuna ukushiya wena ungishiye kushiye nento zami ukushiya wena ngoba isilimi kushiye nento zami ukushiya ngoba isilimi Ngisenesikhathi kuyangicika lo muntu ngiyakushiya ngoba isilimi ngisandana nezilima mina Hayi futhi njani into yami ayingiseka hayi ngiyacabanga ukuthi asiyekeni kanje mfethu uthi awusamthanda ngani? ngiyeka straight Hayi into ezolunga la sisi yabona imisele ngokulungisa something. kodwa le yokuthi ngithathe impahla zami izoluka yona uzohambe ngaphethe lutho uyahlanya la ekhanda uyahlanya la ekhanda Kuthiwa ke okwaKhesaro akubuyele kuKhesaro impela eqhubeka. ayikho le nto leyo angisi ngakunika ngoba ngithanda ayikho le nto leyo akekho umuntu engimkhomba ngesibhamini ngale phone ofona ngayo fonela ifebe zakho lezi zaseBathawethu uzoyishiya ke futhi uyahlanya solibona uyagula ekhanda wena ugula ngempela ekhanda namhlanje ngijwayela kabi ugula ngempela ekhanda ngidokuthanda ngiyenze lo uphapheleza ifebe ezingakuthandi ezoququda imali yakhe iphele ushiya mina la uyayifuna nje nawe ngiyayifuna vele ngone yangangikunika ngiyayifuna ayithi indoda yami wawunginika bengikunika awuningani awusanginingani manje ngiyakunike ngobani uthanga angithi awungizela ngeskill vele sokuthi ufune yami wawuyiletha le mali ngoba nakho kuyitshela ukuthi mina ozokunikeza imali dakiwe sukwazi ukuthenga i-under manje usuyibona usungcono kunami dakiwe uyangijwayela nje angiyenzi lo nto mina uyangijwayela nje Hayi mina ngisazi ngizothini la mfethu wena ubungathini ube kuthiwa bo Matifane contact ungayilungisa la Exactly ukuthi nje mfethu yeyisale njalo kushinduku mawusangibiza ngenja nje yabona uyintsha vele ngithatha nani nawe uyintsha vele ubani mina ngisho uyintsha wona vele uthembela amadoda akho la wafike nawo la ngithe abahlehlele bakudedela uze la kumina njandini ngisana kwakazondi ngisanganele hayi bafethu hayi angisanganele kodwa le yami nawe ayikapheli namhlanje ayiphelanga namhlanje uyosubuyise konke ngokwami mntaka baba i-relationship yakhe iphelile kodwa kulist ikhono lakho lomculo lisasekhona ngeke liphele kwethu usacula mntaka baba uqhubeka nje lo mgodi wesambane nguyena namanje vele ungigcwalisele mfethu uthi wena umgodi wesambane ungibizele ngizokuvumela mina ngikubizele ingoma angikwazi uzobiza ethini ukuthi mina mfethu angifuni ukucula mina ngicula umoya umsuhluthukile nase stage angeni mase ngihluthukele umoya izwa-ke mina ngihluthulwe wena nentombi yakho kodwa izwa ngizayibiza ingoma manje uyalikhumbula iphova likadekadeki
lalithi hey kodwa abantu abamisandana nibe niyawubona lo mhlaba usujekile kwakungcono kusakhula thina zazingekho zonke lento zazingekho zonke lezifo ibingekho ingculaza wena uhlulwa mfethu kusho buka mina ngiyangena umculo mfethu kodwa sengibize mfethu ngabiza mina ngizovela ngimtshela ingoma ethi labo babona bengcono kunami khona abanye abangcono kunami ngoba nami ngcono kwabanye futhi wena uzohamba uzufikephi funda ukwenele enhlizweni mntana omuntu soze watshola umuntu ongcono ngeke uzumthole ofana hayi ke kokunina bafethu liqhubeka iqhawe nizoleseka noma vele njengoba kuphele kwi-relationship akuphele nento yalo ayikho akho mculo wami waphela la usubscribe ulike phinde futhi ushare i-channel yakho umjolo show ungakhohlwa uma ufuna uku-advertise nathi ungasibamba umjoloshow@gmail.com ukuthi uyangidinga mina noma ngabe ikephi ukuthi ngize emcimbini wakho dlala matifane@gmail.com asihlangane kwi-episode elandelayo sibone ukuthi sobe siphethe bani mhlambe sobe siphethe elinye i-artist nje eluwena elitshela ukuthi lidle ingane kanti kudliwa lona wow matifane kulungile nisale kahle